Sanibonani, sanibonani bangani bami emakhaya, ngiyanibingelela nonke bangani, ngiyanibingelela ey'nkulisa, ngiyanibingelela ko-grade 0, ko-grade 1, ko-grade 2, ko-grade 3, ko-grade 4 bangani, ngiyanibingelela nonke. Nibingelelwa umalume uKholo Khumalo TV, umalume uKholo Khumalo TV ku-YouTube bangani bami, umalume-ke wey'nganekwane ku-YouTube, umalume-ke wey'phicaphicwano, umalume womlando, umalume-ke wamahubo-ke kanye nokunye bangani bami. Ngizonethela-ke inganekwane-ke namhlanje mayelana noZinyobulala bangani. Niyamazi uZinyobulala bangani? UZinyobulala bangani-ke ingane-ke ezelwe yodwa kwabo, engenaye-ke umnawayo, engenaye ubhuti wayo omncane noma usisi wayo omncane bangani. Leyo ngane ngesiZulu kuthiwa inguZinyobulala bangani-ke. UZinyobulala-ke enizonixoxela ngaye-ke namhlanje kwakuthiwa-ke uSimemelwane-ke, wayeyingane-ke yomfana bangani. Kwesukasukela, kwesuka, thanda umcosi phela bangani, kwesukasukela kudala bangani, kudala kakhulu kakhulu kakhulu, kwakukhona-ke uZinyobulala bangani okuthiwa uSimemelwane, uZinyobulala womfana okuthiwa uSimemelwane, wayehlala nabazali bakhe, babemthanda naye futhi ebathanda uSimemelwane abazali bakhe, kodwa-ke babekhathazekile ngoba phela babengasakwazi ukumtholela-ke bani ubhuti wakhe omncane noma usisi wakhe omncane, babengasakwazi ukuthola ezinye iy'ngane kabazali bakhe. Ngakho-ke uSimemelwane wayenesizungu bangani, babekhathazekile-ke abazali bakhe-ke ngoSimemelwane, ngokushaywa kwakhe-ke isizungu bangani. Bangani bami emakhaya, bafikelwa-ke yisu-ke lokuba-ke bayobona-ke bani uNdlela inuka imswani wenyanga, ukuze phela-ke abasize phela kuba-ke bathole-ke enye-ke ingane-ke yayizokwelama uSimemelwane, idlale-ke noSimemelwane bangani. Bangani bami emakhaya, ngempela baya-ke kuNdlela zinuka imswani, wafika wabanikeza-ke impande, impande-ke leyo-ke wathi ababofika-ke bayifake-ke kuphi esipakupakwini-ke, maqede-ke bathele-ke amanzi, bebeke sebeyawaphuba iphuza-ke leyo mbiza leyo bangani. Ngempela bafika bakwenza-ke lokho, abazali-ke bakaSimemelwane, bengakayiphuzi-ke imbiza-ke, yabonwa-ke uSimemelwane bangani, wayihalela ngoba yayibukeka iyinhle bangani, kungathi bangani yikhokhu bangani, kungathi yi-cold drink bangani, wayiphuza yonke uSimemelwane, wayiphuza yonke wayiqeda nya, maqede-ke walahla isipakupaku wasifihla. Bathe uma befika-ke abazali bakhe, lutho imbiza ayisekho, babuza kuSimemelwane, Simemelwane awukazi bona imbiza ebikade ilana? Waphika walala ngomhlane uSimemelwane, wathi akayibonanga. Niyazi ukuthi kwenzekani ngemva kokuba uSimemelwane sephuze imbiza? Wakhulelwa bangani, wakhulelwa. Nake nayibona ingane yomfana ikhulelwa bangani? Cha, ingane yomfana ayikhulelwa bangani, kodwa wakhulelwa uSimemelwane, wamitha bangani. Saqala isisu sakhula, sakhula, sakhula. Wasibopha ngebhande uSimemelwane, sifihlela bani? Abazali bakhe bangani. Wasibopha, nomzimba waqala ukuqhela, wakhuluphala, wakhuluphala, wakhuluphala uSimemelwane, waze wabuza unina, awu Simemelwane mntanami wakhuluphala kangaka yini? Wathi Simemelwane akukho lutho ma. Awu zasondela iy'nsuku, wasondela u-9 months bangani, iy'nyanga eziyisishiyagalolunye. Uthe mesebona-ke uSimemelwane sey'sondele-ke iy'nsuku zokubeletha, waphikelela kuphi? Ehlathini la ezobelethela khona, wayolungisa-ke indawo yakhe-ke lapho-ke ayezobelethela khona-ke. Wafika-ke wabona-ke isihlahla lapha ehlathini esikhulu esasikade siseduzane nomfula omkhulu bangani, omkhulu okade ulwandle bangani, lowo mfula. Wafike-ke wagibela uSimemelwane kuleso sihlahla, wakha isihleke, isihleke la ayezobeka khona phela ingane yakhe ukuze phela ingadliwa-ke iy'lwane-ke zasendle, iy'lwane ezifana nompisi, iy'lwane ey'sile ompisi laba nojakalasi, basile phela ojakalasi. Wakha-ke isihleke-ke uSimemelwane, maqede wabeka-ke ingubo lapho-ke ayezobeka khona-ke ingane yakhe bakwethu bangani, bangani bami abahle. Lwafika usuku lokubeletha, waya uSimemelwane ngaphansi kwaleso sihlahla, wafika wabeletha bangani, wabeletha ingane enhle bangani, enhle bangani ingane-ke, wayithanda uSimemelwane ingane yakhe. Seyibelethile-ke uSimemelwane, wagibela nayo phezu kwesihlahla, wafika wayibeka esihlekeni. Ngakusasa-ke wayiphathela-ke umnxumo. Umnqumo ke, umnqumo ke onobisi, etheleke ubisi ke emnxumeni ke bangani ke, wayezoyincelisa bangani bami ke, engakagibeli ke esihlahleni wafika wacula isimemelwane, iculo lakhe wathi simemelwane sakade nci mntanami lo sakade nci ngamzala ngingedwa sakade nci ngingabonwa muntu sakade nci ngibonwa yinyoni zodwa sakade nci ney'khukhula sakade zona ngezomfula. Kusho ukuthi phela ngenkathi ke beletha ke umfula wawudlindiwane, umfula ke ngenkathi isimemelwane beletha bangani, awu yakhala ingane yathi nye nye, ayi wajabula isimemelwane phela ngoba phela wayesazi ukuthi okay ingane yami ikhona, akho lutho oluyidlile. Wajabula wagibela nomnqumo esihlahleni, wafika wayincelisa umnqumo, uma eseyincelisile ke wehla. Lokho ke wakwenza ke amahlandla kamaningi. Ngalezo insuku lezo bangani isimemelwane wayesehlezi ejabulile, ehleka yedwa, esehleka yedwa isimemelwane, emamatheka yedwa, encuma yedwa isimemelwane, baze bakubona abazali bakhe injabulo kaSimemelwane, baze bagcina ke beyibonile abazali bakhe, babuza kuSimemelwane, awu Simemelwane wajabula kangaka mntanami kulezi insuku, kwenze njani? Kubuza unina. Wathi cha mama, akho lutho mama, akho lutho mama, akho lutho ke. Ngelinye ilanga bagcina ke bethathe ke isinqumo kabazali bakhe sokuba benze njani, bamlandele kuSimemelwane. Wafika kuSimemelwane ngaphansi kwesihlahla ngempela, bamlandela. Uthe mayifika ngaphansi kwesihlahla wacula, babuka yonke into ayeyenza kuSimemelwane, wacula ingoma yakhe, bayibamba nezinhlamvu zengoma ke abazali bakhe ke. Wenza ke yonke into, wagibela nomngxomo wakhe wayincelisa ingane. Nabo ke ngakusasa ke benza owabo ke umnqumo ke, bawuthela ubisi ke bangani ke, bayabodwa ke kulokho ke bangani, engasekho ke noSimemelwane, bengasamlandeli ke uSimemelwane, bayabodwa. Uthe mayifika ke, mabefika ngaphansi kwesihlahla ke unina ke wacula simemelwane sakade nce, awacula waze waqeda bangani, wacula waze waqeda, yakhala ingane nye nye, wagibela uyise wayincelisa, umkhulu ke wengane uyise ke kaSimemelwane wayincelisa. Uthe mayeseyincelisile ke akabange esayishiya bangani, wayithatha bangani ke waphikelela nayo kuphi, ekhaya bangani. Awu ngakusasa kuSimemelwane wafika, wacula uSimemelwane ephethe ke umnqumo ke ezoncelisa ke ingane yakhe. Osimemelwane sakade nce mntanami lo sakade nce ngamzala ngingedwa sakade nce ngingabonwa muntu sakade nce ngibonwa inyoni zodwa sakade nce. Cula uSimemelwane waze waqeda bangani, awulutho ukukhala ingane, ayikho ingane. Awaqala ukukhathazeka uSimemelwane, wacula amahlandla amaningi, wacula waze wacula ke ngezwi ke manje elinokukhala ngaphakathi, wathi Simemelwane, esekhala bakithi uSimemelwane sakade nce mntanami, hayi lutho ingane ukukhala. Waze wagcina ke esethathe ke isinqumo sokuthi ke enze njani, agibele ayobona ukuthi ngabe kwenzekeni ngengane, mhlambe ke idliwe ke inyoni, mhlambe ngongwe, ilwane ezifana nengwe, ngoba phela iyakwazi phela ukugibela esihlahleni ingwe. Uthe mayifika ke phezulu ke esihlahleni esidlekeni, hayi akukho lutho, nengubo ke ayekade sonke ngayo ingane ayikho nayo. Wadangala uSimemelwane, waphindela ekhaya, wahamba ekhala uSimemelwane, zehla inyembezi uSimemelwane. Uthe mayifika ekhaya wabuza unina, uSimemelwane kwenze njani mntanami, wabukeka ngathi udangele nje, kwenze njani, wabukeka ngathi uyakhala, kwenze njani? Wathi Simemelwane, cha ma, akukho lutho, ngixhoshwa intuthu. Wakhathazeka uSimemelwane, wakhathazeka. Bagcina ke abazali bakhe bethathe ke isinqumo sokuthi mabenze njani, Phumele kwamalume wakhe. Awu, nakhona wafike-ke kwaba yiso leso, wakhathazeka umalume. Wathi mayembuza, wathi uxhoshwa yintuthu. Membuza ukuthi ukhalelani, wathi cha malume, angikhali, ngixhoshwa yintuthu, ngoba phela wayesaba phela ukukhuluma ukuthi wantshontsha umuthi-ke wabazali bakhe-ke, umuthi-ke wokubeletha-ke, umuthi-ke waholela-ke ekutheni-ke agcine-ke esenengane. Wayesaba ukukusho lokho-ke uSimemelwane, kanti ingane yona ikhona, unina-ke uyifihlile, uyithukusile-ke kwenye-ke yamaqhugwana, ngoba phela kwakusahlalwa emaqhugwaneni kangaleso sikhathi bangani. Wagcina-ke ephindiselwe-ke uSimemelwane-ke kwabo-ke. Awu, abazali bakhe bagcina-ke beyivezile-ke ingane, beyivezele-ke uSimemelwane ingane yakhe enhle bani. Eyi, wajabula uSimemelwane, wajabula uSimemelwane, wajabula kakhulu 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 uSimemelwane. Cosi cosi bangani, yaphela bangani, cosi cosi. Le nganekwane bangani isifundisa ukuthi-ke singantshontshi bangani iy'nto zabazali bethu singazazi, siphuze, ngoba sogcina singene-ke kwenkulu inkinga, njengoba uSimemelwane wagcina-ke sengene kwenkulu inkinga le. Iy'nto zabazali ziyahlonishwa bangani bami emakhaya. Nibe right bangani, nitshele abangani ukuthi khona-ke i-channel kamalume uKholo Khumalo TV, lapho-ke umalume ethela abashana-ke iy'nganekwane, ebafundisa futhi nangey'phicaphicwano kanye nokunye nomlando konke kukhona bangani. Nisale kahle bangani bami.